أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاء الحق وزهق الباطل. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bengikhuluma ngedlozi manje sengikhuluma ngamathongo. Abantu manje abangasekho ukuthi lawo bantu labo ngiyakuhlukanisela ke manje ukuthi bona kwenzakalani ngabo manje abantu abangasekho laba wena ocabanga ukuthi yila madimoni azibiza ngamadlozi. Ngiyakuhlukanisela ke manje indoda engaziwa ke le ingakho ngiyivala ubuso ngoba uma ningibona niblock iaccount yami yokuqala yayithi @muftishandu72 nayiblocker ingakho ke ngizivala ubuso ke manje ngiyindoda engaziwa ke manje kodwa iqiniso lona ngizokutshela njengoba linjalo kuya ngawo ukuthi wena lifike lihlale kanjani kuwe. Ngivule incwadi ekaMshumayeli 9 ngiqala kuverse 4. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Uzwile? Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efile. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho. Futhi abasenawo umvuzo ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Uzwile? Umuntu ongasekho akasaboni into eyenziwa phansi kwelanga. So wena lo muntu lo ocabanga ukuthi idlozi lakho lihamba nawe idimoni, wena cabanga ukuthi umuntu wakini ongasekho. Ngoba yena ulele yena usezweni lamathongo manje. Uphelile indaba yakhe. Akasakwazi ukuthanda, akasakwazi ukuhawukela, akasakwazi ukuzonda. Indaba yakhe isidani siqedile ngaloyo muntu loyo. Abaphilayo thina esiphilayo siyazi ukuthi sizokufa, kodwa abafileyo bona abasazi lutho. Qhubeka ke wena lokukhonza amadimoni lokuthi ukhonza abantu bakini abangasekho kanti ukhonza amadimoni. Ngihlukanisele namhlanje. Bese uya futhi encwadini kabani yakhe futhi uMshumayeli. uMshumayeli bani? uMshumayeli 12. Lalela ke ukuthi thini? uMshumayeli 12. Ithi umuntu mangabe esefile, verse 7, uthuli lubuyele emhlabathini, mina nawe sizobuyela emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Mina nawe sizobuyela emhlabathini siphenduke uthuli njengoba lwalunjalo. Umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunikayo. Umoya ubuyelaphi? Umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo. Ninake ukuthi mangabe kushona umuntu esibhedlela, shona ku-accident yemoto edujuliwe kwaziwe endaweni athize, bese niza nehlahla lomlahla nkosi nithi nizolanda umoya walowo muntu loyo. Nisenga ezimithiyo, akunamoya womuntu olapho. Umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunikayo. Akusho mina, kusho incwadi kaMshumayeli 12 verse 7. Ivule uyifunde nawe. Yekela kulokuqambela abantu amanga ukuthi umoya womuntu usele esibhedlela, umoya womuntu usele emgwaqeni ku-N2 ku-N3 ku-N1 ku-M1 North. Ayikho leyo nto leyo amanga. Uhubhu kabhejane ushaya abantu ngempi iphindiwe, usengela abantu ezimithiyo. Vukani emaqandeni bantu bakithi. Mawuloku wenza lezi zinto le ufana nomuntu othwele, awuhlukile kumuntu othwele. Wahlaba nje kayi1, wathi uyakhuphula, wathi uyabuyisa, wathi uyageza, wathi wenzani. Wajabula uSathane phela, uSathane uzwana negazi. So bonke labantu laba lokhu bethi bahlabela abantu abangasekho, bajabulisa uSathane, amadimoni ayafika azophuza lelo gazi lelo laleyo nkomo leyo wena olichithile olokuthi ulihlabela abantu bakini abangasekho. Kunabantu abathwele bengazi. Bonke labantu laba abaloku behlaba bethi bahlabela abantu abangasekho, isithwale leso lokukhuphula isithwalo lokuchitha igazi ingaka uhlaba ungaqedi. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.